Amagwini ninjani? Ngiyaphila mina. Umakhosi Umkhize okhulumayo. Ngicela ukuthi uma ungakaze usubscribe kwi-channel yami, ngicela ukuthi usubscribe kuyona. Kukhona into eyenzakalayo egcina iwumkhokha omumbi. Igcina isiletha ngisho umkhokha wokufelwa ekhaya eyenzakalayo. Bazalwane, ukudla kwasemngcwabeni. Ngizokhuluma ngokudla kwasemngcwabeni. Lama takeaway lawa esiwaphathayo mekade kunomngcwabo. Sigoduke nawo siye nawo emakhaya ethu. Ukudla kwasemngcwabeni akuphathwa. Awusuki nokudla kwasemngcwabeni uye nakho ekhaya ngisho mandulo. Leyo nto leyo yayiyihlazo, eyichilo. Yisona siphi isizathu esenza ukuthi leyo nto leyo ingafuneki? Yini ndaba kungafanakele ukuthi nisuke nokudla kwasemngcwabeni wakomunye umuzi uye nakho komunye umuzi? Yingoba la ekhaya sithi kushoniwe le ekhaya. Usuyafika wena owakaZuma kushone kaRhadebe. Angikhathaleki ukuthi ungabe kushona ingane encane noma kushona umuntu omdala noma ushone ngesikhali noma uvele wayithulela. Kodwa igama lithi kushoniwe le ekhaya. Igama lithi kunesinyama le ekhaya. Mese ufika wena usuyathatha lokhu kudla. Akukagezwa ngisho ukugezwa lesi sinyama lesi esisivelele, umshophi lo sivelele le ekhaya. Uma ufika wena uyathatha ukudla, uthatha i-takeaway. Uhamba nakho. I-takeaway yala esifeni. Uma uhamba nawo uyakini, automatically leli bhadi leli elile ekhaya elisivelele. Uyahamba wena uyoliqamba kini. Uthatha umkhokha wale ekhaya noma umkhuhlane wale ekhaya. Uhamba nawo uyisa kini. Uyodliwa kini. Mhlawumbe uzophathela ngisho iy'ngane ey'ncane. Abanye abantu uthola kuthiwa angazuthi le ekhaya sekunamaphara amaningi, noma ungazuthi siloyiwe, noma ungazuthi sinesinyama. Izinto zale ekhaya azihambi kahle. Yingoba nithathe lokhu kudla okunomoya omdaka wokufelwa nazokufaka le ekhaya. Ezinye izifo kushonwa kangako eminye imizi, hhayi ngoba kade kuzoshona. Yilela bhadi olulande lapha, lo wamkhokha olande laphayana. Ongakagezwa kulowa muzi, ubuya nawo uzongenisa emagcekeni akini. Ngoba umuntu umeshonelwa akuhanjwa, abahambi ngisho ukuhamba abantu bakulowo muzi. Suke bezilile, suke bengakhulumi iy'ndaba. Wena uthatha kulokho kuzila kwakhona, uyakuthatha uyahamba uyokufaka emagcekeni akini, uthi kuzokwenzakalani. Mekade eshone ngengozi lowa muntu walapho, uthi niyahamba niyakuthatha lokudla, kakhulukazi inyama, kakhulukazi inyama. Siyazi ukuthi inyama iyigazi. Usuyayithatha leya nyama injengoba injalo. Ney'nyanya zakulowa muzi zinamathele kule nyama. Ngoba ziyazi ukuthi kulowa muzi kunomshophi, zizilile yisemakhandleleni, zisebumnyameni. Uyakuthatha wena lowa kudla, ziyakuthatha ziyakulandela, zihamba nawe, ziya nawe kini. Uyabona izinto seziyabheda. Yile nyama yokushonelwa, yilokhu kudla okunesinyama okuthathayo uzokufaka ekhaya. Kuyabe sekuyaphenduka la. Awumazi lo muntu oshonile ukuthi menomoya onjani. Omunye uthi eshone bexoshwa kwakhona lapho kulowo mndeni. Useyabuya manje ulandela lokhu kudla ukubonile ukuthi omunye bantu bashona ngey'ndlela ey'ngafani. Omunye uthi engcwatshwa umoya wakho usuke ungekho ngisho la ngaphakathi. Usuke umxoshwa, umexoshiwe ephila le ekhaya, waxoshwa nabalele bakubo bamxoshile. Ezulwini uxoshwe yonke indawo. Khona abantu abashona abadlula emhlabeni baxoshwa abazazi ukuthi bazoyaphi. Ungene-ke wena usuyaphuma uzonamathela kuwena ngqo. Ahamba ye nawe kini uyezwa kuthiwa kunomunci kunani lekhaya. Ezinye izinto sizidalela thina. Ukudla kwasemngcwatsheni akuphathwa.
akuphathwa. Ngiyazi abantu abaningi bathi zonke izinto seziyisidala. Isidala leso, cha, ayikho into eyisidala ngoba akukaze kwashintsha ukuthi kunabantu abadala, abantu basebenza kanjani, ukulandelana kwabantu abadala nabantu abaphilayo kwenzeka kanjani, into engakazi ishintshe leyo. Akuphathwa ukudla kwasemngcwabeni ukuyise kini engingashoniwe khona, kuwumkhokha omumbi osuke uyowudala kini. Nizofelwa, nizoba namabhadi namashwa ngenxa yokudla kwasemngcwabeni. Akuphathwa ukudla kwasemngcwabeni. Camaku, ngiyabonga uMakhosi uMkhize okhulumayo, ngoba uyobona sowuhamba ulokhu uyogeza amabhadi ongawazi ilokhu kudla lokhuyana siluke sigezile, wena uyitshela ukuthi amabhadi ozalwe nawo noma amabhadi owenzelwa abantu. Cha, ukudla lokho kwasemngcwabeni. Ngiyamoka uMakhosi uMkhize okhulumayo. Amen.